Bafana, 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 brava, bravissimo, we all celebrate. Awusuka madoda sase zasimela kahle emazweni insizwa zakithi bakithi zaliphephezela phezulu iflag lezo ngabe ngikhulume ngobani kodwa ngaphandle kwebafana bafana izolo nje uyabona silala inhliziyo ithe cha ngenxa yemphumela yayizolo sagcinani nje uqualifier sizakini ke manje Morocco siqonde kini ngqo asihlehle igama lahleli Ekhaya Jikelele kanti elami nguNonxolo kwaMwali uMantshinga ihlabana limhlophe qwa intokazi ke yale ondini ngase sishamthetho sesifundazwe esidala sawubona sikubingelele mbukeli sibonga kakhulu ngokuhlanganyela kanye nathi lapha kusekhaya Jikelele uphethe mina uNonxolo kwaMwali kanjalo noKholosa wakwaLubisi injalo kanye kapho sisi kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo mbukeli masikubulise ngalensasa umhla wamashumi amabini anesihlanu kweyomqungu phezolo hayi man silelo besana kulandela ukudlulela kwebafana bafana kumjikelo landelayo womkhulula jezi okuke kwenzeke emva kokuba iliqela liye labambana ngeqanda nayo kaloku iTunisia ekhutshelwe ngaphandle kolukhuphiswano mana khonto ukanti ke elinye lamanqaku esizawuthi sikuphathele wona lithi uKelly Khumalo nguye owathenga abantu ababulala umdlali webhola ekhatywayo uSenzo Meyiwa shu akuke kuye kwaqulathwa kwingxelo yomphandi kwelityala kuninzi ke mbukeli esizathi sikuphathele kona kule yure qiniseka into yokubana awugunqe awugqushalazi awuqhwanyazi awulijiji tu eloqhosha kuba uzawuphoswa dimla ke unonkanyezi le inkanyezi enomsantsa phakathi kwezinye umadlongothi mazipho umamshukuma umazondwa ngezinto zakhe mbukeli masijonge eziphala phambili kule yure. In this confession, he clearly implicates Miss Kelly Khumalo as the person who gave them the instruction to kill Senzo Meyiwa. Imvumi nowayesakuba sisinqanda mathe sika Senzo Meyiwa uKelly Khumalo nguye othenge abantu ukuba babulala umdlali webhola ekhatywayo uSenzo Meyiwa okudizwe ngumqulu wengxelo yomphandi welityala uBrigadier Bongani Gininda. iNCC wamisile emsebenzini amakhansela amathathu asolwa ngokungayiphathi kahle Masengena kwezemidlalo ibafana bafana yenze imbali ngokudlulela kwinqanaba eliphambili emva komdlalo wayo neTunisia eIvory Coast phezolo. Yet to see a goal. Exactly that, OJ. uKelly Khumalo uyena wathenga inkabe ezabulala isihlabane ebholeni kanobhutshuzwayo uSenzo Meyiwa. Lezi zindaba ziqukethwe istatement somphenyi kuleli icala uBrigadier Bongani Gininda. Ngokwestatement esifungelwe sika Gininda kuvela ukuthi umsola wokuqala umuzi Sibiya kanye nomsola wesibili uBongani Ntanzi yibona abadalula ukuthi uKhumalo ungqondo ekusocongweni kaMeyiwa. Kubanjwe ongenzansi ecaleni eselineminyaka eyishumi lithethwa ngenkathi incwadi efungelwe yomphenyi uBongani Gininda ngoLwezi ngo2020 iveza ukuthi abasolwa ababili kuleli icala badalula ukuthi uKelly Khumalo uyena owahlela noma wanikeza umhlahlandlela ekubulaweni kwaloyo owayeyisoka lakhe uSenzo Meyiwa. In this confession, he clearly implicates Miss Kelly Khumalo as the person who gave them the instruction to kill Senzo Meyiwa. Akusuyena umsola wokuqala kuphela okhombela umculo wesifazane njengoba nesandla ekushoneni kaMeyiwa kodwa nomsola wesibili uBongani Ntanzi naye uveza ukuthi nguyena uKhumalo owacija itulo lokubulala. He also implicates Miss Kelly Khumalo as the person who gave the order to kill Senzo Meyiwa. Incwadi efungelwe kaGininda iphinde iveze ukuthi kwakukhona ukuxhumana ngomakhalekhukhwini phakathi kaKhumalo nomsola wesithathu uMthobisi Mncube nomsola wesihlanu uFiso Kuhle Ntuli kanti futhi uKhumalo zangadaluli inombolo zomakhalekhukhwini ezine kwaba kwazidlodlo. Le ncwadi efungelwe kaGininda
iphinde iveza imininingwane yokuxhumana phakathi kwakhe uKhumalo nosisi wakhe kusukela ngo-2013 lapho uKhumalo wayefuna ukumsusa uMeyiwa. Kucace ngokusobala ukuthi wayesemzonda engasamfuni eduze. Okunye okumangazayo isithombe semali esatholwa kumakhalekhukhwini kaKelly Khumalo saphinde satholwa nakumsola wesithathu uMthobisi Mncube. Photos were equally found of the murder weapon used in the murder of Senzo Meyiwa, a photo containing the exact bag of money similar to the one found in Miss Kelly Khumalo was found. Lesi statimende siphinde saveza ukuthi uKhumalo wahamba wayogezwa inyanga emva kwesigameko njengaba basolwa. Kukhona incwadi egunyaza ukuthi akhalelwa amasongo kaSigonyela lomculi kodwa ayizange isayinwe. Ngenkathi amadokodo ethathwa eyiswa ku-NPA kwaqhutshekwa naleli lalithinta abasolwa abahlanu. Umbutho we-ANC kwiphondo laKwaZulu-Natal bamise emsebenzini oceba abathathu abatyholwa ngokubandakanyeka kwizicwangciso zeminye imibutho yezopolitiko. Okuke kudizwe ngunobhala we-ANC KwaZulu-Natal uBheki Mtolo kwinkomfa nonondaba eThekwini. We've made all the means, but we could not make means of a man who is gone. He has gone, is behind us now. We are opening a new chapter. Abaholi be-ANC KwaZulu-Natal bathe yonke imizamo yabo yokunxenxa owayengumengameli wezwe umnumzana uJacob Zuma ukuthi abuyekeze isinqumo sakhe sokukhankasela iqembu elisha lezombusazwe umkhonto wesizwe ayiphumelelanga. Ubuholi be-ANC esifundazweni buthi lesi sinqumo sikaZuma sisho ukuthi ke usesikhiphe yena eqenjini i-ANC. Unobhala we-ANC esifundazweni umnumzana uBheki Mtolo uthi isigungu esiphezulu seqembu esifundazweni sesimiseke amakhansela amathathu ngokuzibandakanya nezinhlelo zamanye amaqembu ezombusazwe. Members of the ANC who associate themselves and participate actively in activities of other political parties that contest elections against the African National Congress, they are presumed as having left the ANC and voluntarily terminated their membership and will be removed from the membership register of all our members. I-ANC ithi isemzamweni yokuxazulula izinkinga zokulethwa kwesidingo zomphakathi kwabanye omasipala abangaphansi kwayo. Sekuqokwe iziphathimandla ke kumasipala wakwaDukuza, eMdoni kanye naseRenkonyeni. I-ANC esifundazweni ithi umengameli wezwe umnumzana uCyril Ramaphosa uzokuthamela imbizo ezokusingathwa eThekwini ngenyanga ezayo ukuzolalela izinkinga ezikhungethe lomphakathi. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC iseThekwini. Abaholi bamaqembu ayishumi nomuvo ayingxenye yomfelandawonye wamaqembu aphikisayo bathi ukwehluleka kwe-ANC ukubhekela umnotho kuyimbangela yakwentuleka kwemisebenzi kuleli. Lamaqembu enze izethembiso zawo esithangamini sabe indaba eThekwini athembisa ukuthi azohlenga umnotho wezwe ontengantengayo aphinde futhi ke akhiphe nezakhamuzi osizini. Labaholi bamaqembu bahlanganyele ndawonye ngaphambi kokhetho bavumelana ngokuthi kuzomela banciphise izibalo zeqembu elibusayo lithole ngaphansi kwa-50% okhethweni oluzayo. I-multi-party charter yasekwa ngonyaka odlule ngenhloso yokusebenzisana kwamaqembu ukwenza ngcono izimpilo zabantu bakuleli. Ithi ukukhulisa umnotho kanye nokuvula amathuba omsebenzi, imfundo esezingeni nokunikezwa kwabantu amathuba ngendlela into eseqhulwini kubo. Okunye okusezinhlelweni zabo ukukhulisa ezokuhwebelana kuleli ukuze lemboni ikwazi ukukhulisa umnotho. Laba bathi bazimisele ngokuthi benze ngcono ama-SMMEs. That if this multi-party charter gets into the union buildings, that you're going to see a radical overhaul that would see more people getting assisted, being able to lift above the food poverty line those grants. So people mustn't be fooled, as the president tried to pull the wool over everyone's eyes a few weeks ago, that if the ANC goes out, that these things will come to an end. One of the killers of our economy is the exorbitant growing fuel prices. The parties to the multi-party charter are in full agreement. I-charter ibuye yakhala ngezinkinga ezibhekene namabhizinisi kahulumeni.
We're aware the collapse, almost collapse of Transnet, where containers are stuck at our harbour because of mismanagement. Londi Khatebe, SABC News, eThekwini. Uninzi lulindele ukuba umongameli uCyril Ramaphosa abhengeze umhla wovoto kwinyanga ezayo xa esenza intetho yakhe yonyaka kwisizwe. Kule mpelaveki siya kuyo, abemi abahlala kwamanye amazwe baza kufumana ithuba lokubhalisela unyulo lukazwelonke. Since 2009, the benefit is available to everybody that is outside of the country. To ensure that we register people who have not relinquished their citizenship and taken other citizenships elsewhere, there's a requirement for an identity document as well as a valid passport. The requirement for a valid passport is precisely intended to check whether the person is still a citizen of the Republic. So that's how we check, by using a valid passport. Ihhovisi likaMengameli nehhovisi lommeli wombuso sebefaka amaphepha enkantolo ephakeme yasePitoli befuna inkantolo iyalele lowo owayengumengameli wezwe uJacob Zuma ukuba akhokhe imali eyigidi engaphezulu kwama-28 zamarandi yezindleko zabameli. Amaphepha aveza ukuthi mhlalulunye kuMfumfu ngo-2021 uZuma wanikwa incwadi ummeli wombuso emphoqa ukuba buyisa imali engaphezulu ka-18 million amarandi ngaleso sikhathi, kodwa-ke uZuma wehluleka ukukhokha leyo mali akazange aphendule encwadini anikwa yona. Lokhu-ke kuzemva kokuthi inkantolo ephakeme ithe umbuso awuhlangene nezindleko zabameli ezenziwe owayengumengameli uJacob Zuma ezenza yena uqobo. Ummeli wombuso ube esuyalelwa-ke ukuba athathe inyathelo ukubuyisa imali yombuso eyakhokhela izindleko zabameli bakaZuma. Ngombasa wango-2021 inkantolo yomthethosisekelo yachitha isicelo sikaZuma sokudlulisa isinqumo ngalolu daba. Usapho lakwaGwavu eKweleha kude kufuphi naseMonti eMpuma Koloni luthi luswela isithunzi ekuhlaleni ngenxa yemeko yendlu oluhlala kuyo. Olusapho ke luhlala kwityotyombe elinegumbi elinye elingenamanzi xa kunetha. Unontombi Gwavu oneminyaka engama-70 nongasakwazi ukuhamba uhleli kweli tyotyombe iminyaka engaphezu kwe-10. Ungakwazi kwakho ukuhamba kubangelwa yingulo agaxeleke kuyo kwaye imeko aphila phantsi kwayo iyayidodobalisa impilo yakhe. Imeko yami ibuhlungu uhlala kule ndlu njena ivuzayo. Ndiza akakubi engqondweni emphefumlweni wami ndikhula. Iinkokheli zokuhlala zithi izicelo zazo kurhulumente wephondo noomasipala azinanzwanga. Human settlement weza wathembisa and wathembisa kangangoko ngehlobo wayethembise ngalo. Sabona uba nathi singabahlali noko izakhawuleza imeko kamama sahlala sijongile. Kulihleli ke sijongile waphela lo nyaka kupheleyo ngoba yayibangiyanga kuba ngathi into ezakwenzeka kulo nyaka kuphela. Uzathi efika uDisemba umama sehlala nokwendlini, kodwa uphele ulo nyaka sagqitha satya iChristmas ingakhange yenzeke loo nto leyo. Isebe lezozinziso loluntu ephondweni lithi aza kuqosheliswa amalungiselelo okwakhelwa kukamama uGwavu phambi kokuba iphele inyanga kaMatshi. Into ebambezeleyo ekubeni yakhiwe kwangethuba igqitywe indlu kamama uGwavu kukuba uqala kufuneke kufunyanwe esiza. Xa kungoku isebe lizicabelisile iinkqubo ezifanelekileyo phambi kokuba kuqalwe ulakhiwo. Urhulumente wephondo ubongoze abahlali abaphila kwiimeko ezikumila kunje ukuba bafake izicelo zezindlu zethutyana kwisebe lezozinziso loluntu. Ndingusidima Mveku kwiindaba ze-SABC eKweleha eMpuma Koloni. Sibambe ngazibini ngokubani sahleli nathi apha ekhaya Jikelele. Bangamawaka ke ali-13 abafundi ababhale iimviwo zebanga le-10 ngonyaka ka-2023 kwiphondo laseMntla Koloni.
Nangona ke izinga lokuphumelela kwabafundi bematric ngo-2023 kweliphondo lunyuke ngo-1.6% xa kuthelekiswa nonyaka ka-2022. Ngelishwa ke eliphondo lisezantsi kakhulu lwamaphondo ngokwezinga lokupasa kwabafundi nanjengoko lifumene u-75.84%. Ukuva banzi ke sizawuqhagamshelana noZoom nomnumzana uZolile Monakali nowongamele ezemfundo kweliphondo. Masikubulise sikwamkele enkqubeni. Enkosi sisi ndibulisile nami ndibulisa na kubalendli bakho. Enkosi kakhulu. Mnumzana nangona linyukile izinga lokuphumelela kwabafundi baseMntla Koloni, ngelishwa inani labafundi abapase nge-exemption lehle ngo-0.8%. Ze elabo ke abafumane i-distinctions kwizifundo zabo lehla ngo-2.2%. Ingaba uphi umonakalo kweli sebe lakho? Enkosi ma, yes, izinga le-pass rate, especially kwi-distinctions nakwi-bachelor's passes, ihlile kulo nyaka with the percentage you indicated. But into esicinyayo thina is we must not forget that abantwana, they are the last group that were affected by the COVID-19 pandemic, and they got very late back to school. But as the Department of Education, we tried our best to support them to make sure we improve not only the quantity of learners who must pass, but the quality. But of course, we did have some challenges because of the impact of COVID, but we tried our best to make sure that we improve our pass rate. Njengoko mnumzana uthetha ngemicelimngeni enithena bekanti nijamelana nayo, sithetha nje uMzantsi Afrika ukhuthaza abafundi ukuba baqinise kwizifundo zabo ze-science nezibalo ukuze uqoqosho luphucuke. Nangona ke inani labafundi abathe baphumelela i-maths kwelo phondo linyuke ngo-5.5%, kodwa liyaxhalabisa i-percentage ye-science ne-physical science kuba zona zehle ngo-2.3%. Ndiyafuna uqonda into yobana yintoni nizawuyiqinisekisa into yokuba ngaba abafundi benza kakuhle kwezi zifundo nanjengokuba kaloku xa bengazuphumelela loo nto izawuchaphazela kakhulu ezoqoqosho i-economy ngelamangesi. Enkosi sisi, ewe sisi ndiyavuma kuba iziphumo especially kwi-physical science ihlile kanye kulo nyaka, kodwa into esiyenzayo sibhizi nge-intervention programs. Kulo nyaka uphelileyo i-interventions ziqale late, kodwa ngoku ndithetha nawe nje izolo besine strategic planning session with all the districts to make sure we reflect on results and we committed to have an intervention to make sure, especially with subjects, STEM subjects, math, physical science, economics, and those subjects. Because if we want to achieve this vision, a province to be modern, growing, and successful, we must push our learners through math and science in particular. So, in intervention programs, in training programs for each teacher, especially in math and physics, to make sure they are better prepared in a better position to present the subjects. We are having intervention classes that we are planning for this year in particular for immatriculants so that they can perform better in those subjects. Kukho khona nezikolo ezimbini kweli phondo lakho eziye zafumana ko-20% no-39%. Sithetha nje kukho uphando eHomevale High School kuba ifumane u-21%. Ndiye ndafumanisa into yokubana xa ndifunda kuthiwa bekubhala abafundi abayi-71. Out of i-71 kupase kuphela abantwana abayi-15. Ingaba mhlawumbe niyaphanda kuzo zonke izikolo ezingenzanga kakuhle kwaye xa sijonga kwesi sikolo saseHomevale abazali bayakhalaza besisho into yokubana isebe lezemfundo zange libe kanti linikeza isupport kwabafundi. Ingaba uthini ngaloo nto? Iyangixhalabisa into yaseHomevale manqale apho. Ewe isikolo asiperformanga kakuhle, particularly in 2023. Kukho ingxaki ezithile ke kwesa sikolo. For example, besinengxaki ne-SGB, between i-SGB ne-management yesikolo. As i-department intervenile ke sa-appointa i-administrator kwesa sikolo. We also intervene like ucingo around isikolo to make sure we are making the school safe and what have you. Siphinde sangenelela ke saba ne-extra classes esikolweni, sabathatha abantwana sabasasi intubation. So sizamile as i-Department of Education kuba singenelele sikwazi uncedisa abantwana. Ingxaki esihleli nayo phaa kwesa sikolo
kukho misunderstanding between SGB staff netishala zonke lonto kwingxaki, and as a department we are investigating. There are charges, there are like allegations against the SGB, against the management, zonke lonto. So as a department, we are trying our best to make sure we stabilize the school. But we are saying it's unacceptable for a school like Homeville with more than 17 learners, only to have 21 who are passing. So we charter very serious in Homeville, and we are actually intervening in all the underperforming schools. Homeville is just but one of the schools I think is the worst performing in the province, but we have got about 20 underperforming schools where we are investigating, where we are intervening to make sure siyabancedisa. Ungathi into yobana nifumana inkxaso eyaneleyo kurhulumente? No, urhulumente uyaxhasa. U-Treasury, for example, basixhasile kulo nyaka uphelileyo basinike imali extra to make sure siba ne-interventions. eNorthern Cape sisebenza njenge-collective as a cabinet. Even all the other MNCs of all the other departments, sideploya kwezi zikolo ke apho kwingxaki khona, sikwazi uncedisa, sikwazi motivate even the community baba be part of the schooling of the children. So as government, we are trying our utmost best. Ndiyaqonda mnumzana into yokubana uye wachaphazela into yokubana nizawungenelela kwizikolo ezingaqhubanga kakuhle, nalo isebe lezemfundo liye latsho into yokubana lizawungenelela libe ne-engagements nesikolo. Phakathi kwezicwangciso eninazo kuwo lo nyaka, ndiyafuna uqonda into yobana ingaba seniqalile na uqinisekisa ukuba niyaziphucula iziphumo zematric, zeziphi mhlawumbe ii-programs enizawuqhubeka nibe nazo neseniziqalile ngoku? Sesiqalile sisi izolo ndisanduvala i-engagement, i-district engagement, abo besidibana ne-principals, ne-districts zonke apha eNorthern Cape. Sikwazi u-engagea kwi-performance yango-2023 and sikwazi ukuqukumbela i-plan ukuba sawuthini xa siqhubela ngaphambili. So sesiqalile, sine-program apho sitrayina ititshala where we are training novice teachers to make sure they understand the curriculum and are ready for present esikolweni, particularly from grade 10 to grade 12. We are also busy with the process of SGPs because if e-community are involved in education, we are not going to be successful. So we want to make sure the parents are supporting us to make sure children are not only coming to school, but they are ready and they are attentive when they are at school. We are also planning now, for example, to start with our engagement with the learners, interventions right from March, when we are closing for the 10-day school holiday. We will intervene. We are going to have our autumn classes, and we are going to plan to have autumn classes, winter classes, spring classes. We are also planning to intubate the learners who are not performing very well. So we have already started with those programs, and we are very confident that if we can be consistent with those programs, we are definitely going to improve our pass rate. Mnumzana masibambe ngazibini ngexesha lakho. Enkosi. Right, imbukeli Ekhaya Jikelele lo besithetha naye bingumnumzana uZolile Monakali owangamele isebe lezemfundo kwiphondo lomntla koloni, nobethetha nathi ke malunga nezinga elinganelisiyo lokupasa kwabafundi bebanga le-10 kweli phondo. Masiliqhubeke mbukeli sibhatele amatyala aqiniseka ugungqe ubukele Ekhaya Jikelele. Sikamukele mbukeli lapha Ekhaya Jikelele, sibonga khulu ukuthi usahlanganyele kanye nathi. Ohola ithimba labaphenyi ecaleni lokubulawa kuwayingunozinti we-Orlando Pirates Senzumeyiwa utshela inkantolo ukuthi kunomfakazi obhalwe phansi lapho ufakazi wokuqala kanye nowesibili bethi umculi uKelly Khumalo nguyena owacija itulo lokubulala unozinti weBafana Bafana uSenzumeyiwa. Engabe yini kwakumele enziwe ngomphenyi ukuze inkantolo ikhole ukuthi ngempela uSibiya wavuma ukuthi ngubani wabathumayo ukuthi babulala uMeyiwa, nanokuthi kulithatha kulibeke kuphi leli icala. Njengamanje ke sixhumana bukhoma nongoti wezomthetho umpumelelo Zikalala weZikalala Attorneys. Asikubingele sikwamukele eZikalala ohlelweni, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje ekseni. Ngokubingelela ekseni bese ngibele kakhulu labahle ekhaya. Ake siqale nje ngokuthi usicela ukuthi usichazele noma uchazele nombukele ekhaya ukuthi yiziphi izinto inkantolo engayibheka ngalobo bufakazi obhalwe phansi nalapho okuthiwa khona umsolwa wayechaza khona ukuthi babethunywe ngubani ukuyobulala uMeyiwa. Mhlawumbe ke sikhumbule ukuthi sifike kanjani nokuthi yini into mhlawumbe into ebhekwe enkantolo. Inkantolo ithi ifuna ukubuka ukuthi
kungabe confession noma ukuyivumela komsolo kwabe kwakusemthethweni yini. Into esiyenzakalile ukuthi sekuphucukile-ke lo bufakazi bangena nakhona sebuzokwazi ukuthi kubhekwe inkantolo ngoba uMnumzane uGinindaba besefoselekile nophoqelekile ukuthi akafune istatimende sakhe. Inkantolo izobe isithi angeke ngize ngikhohle ukuthi mina into engibizele ukuthi angizoyahlulela yiphi, kuthiwa ngizobheka ukuthi lento ekuthiwa i-confession noma ukuyivumela kwakusemthethweni yini. Konke kuseceleni okwadala ukuthi kuthiwa lo muntu akazazi uzoconfessa noma aze aboshwe azoyivumela. Yebo ngizokuthatha ngokubheka kodwa ngeke ngaplace weight enkulu khona ngoba akuyona into engilethele yona ukuthi angikulethela angizokubheka. Okwesibili, kunomunye umuntu osolwayo la engithi mangiphakamisa amehlo ngingamboni lapha ebhokisini uchaza ukuthi yena ufana njengomuntu osolwayo kodwa amalungelo akhe angakwazi ukuthi awavikele kahle ngoba akekho la phakathi kuthina, akekho futhi umeli wakho ukuze akwazi ukuthi awabheke. So singasho sithi kuyindaba inkantolo engathanda ukuthi izizwe kodwa angeke kuze kube yindaba inkantolo ezobe isibheka kuyona kakhulu noma isinqumo sayo sibe based kuyona ukuthi sizahamba ngohlelo yini. Inkantolo izobe isithi umthetho uthini mase kuza kuma-confessions uyasho ukuthi kufanele yenziwe phambi komuntu owumantshi, umuntu esechazeliwe khona ummeli. Ngifuna ukubheka lezo zinto ey'ntathu, uma zingekho lezo zinto ey'ntathu leyo confession ayidingakali. Konke okunye okuseceleni yebo ngingaba ne-interest kuyona kodwa ngeke ngize ngikubheke kakhulu ngoba kwayindlela osekufike ngayo kumina akuyona indlela ekufanele ngabe ngoku-evaluate ngayo. Kodwa-ke abantu efanele ngabe sibabuza kakhulu ukuthi kwenzakalani amaphoyisa, siphinde sibuze nomshushisi. Lapho bese sithi khona mase nginenhloso la ekhombisayo ukuthi yonke lento yenzeka kanjani, inhloso yakhona iyini. Kungani nina amaphoyisa nani nina abashushisi ningathanga mase nithiwa niyashushisa nikubeke lokhu ngaphambili ey'jebenzi enkantolo? Mhlawumbe siyesibona abanye abantu bethanda kwabaningana njengabantu abasolwayo. Ibona-ke abantu ekumele baphendule ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi uma kune-statement esifana njengalezi ezivela from umuntu i-investigating officer singabe sesiyathathwa bese siyabhekwa kakhulu. Ungakanani-ke umsebenzi impumelelo kumele ukuthi wenziwe umbuso ukuze phela ukhombise inkantolo ukuthi lokhu okubhalwe phansi yinto ebambekayo? Kusuke kukhombisa ukuthi letha into uletha lo muntu osibhale so statement khona sokwazi uku-understand ukuthi umqondo wakhe ngesikhathi esibhala awutheni, yini iziphi izinto ezayiphambi kwakho kwakukhombisayo. I-state-ke noma umbuso la ngiyacabanga ukuthi sihleze sisolwa noma kade sisolwa kuthiwa umuntu esibabophile baronke. Awuze-ke wena muntu owobuphile lo accused number 2 uzochaza ukuthi uzombopha nje kwakwenzakalile. Yiwo-ke sifuna statement ngoba yena usethi mina ngatshenwa ukuthi uyena wayekhona uphenyo lethu lasithatha lasibikela la nathi sabona ukuthi engathi lento abayishoyo engathi ithanda ukuba nomqondo. Sabe sesiyahamba-ke siyamlanda. Mase simlandile simphotha ngemibuzo wayila eseyivumela khona ukuthi yebo ngiyavuma mina engenze lesenzo esibi kangaka. Masiqhubeka futhi siphenye sabona ukuthi hayi engathi lento ekhuluma icishe ifane yiko simtholile la namhlanje. Ukuthi i-strategy sokuprosecute noma sokushushisa sabe sesiyashintsha kwaba khona abantu i-NPA ezohamba ithi bona yabaprosecute abanye basala ngaphandle. Akusewona umsebenzi wami njengo-investigating officer, sokumsebenzi we-NPA lo ukubona ukuthi yiphi indlela abazokwazi baprosecute ngayo. Asikhumbule iy'nhlaka ey'ntathu. Amaphoyisa ngala lo sibabize ngama-law enforcement agencies bayaphenya bayabopha, kube khona abashushisi bona bayashushisa kuphela into abayenzayo bese kuzoba khona abahlulile amajaji. Lonke lezi iy'nhlaka zontathu zisebenza independently. Asikwazi ukuthi si-influence abanye, asikwazi ukuthi siphoqwe abanye ukuthi zenze izinto mhlambe ezobona ukuthi engathi bona ngeke bakwazi ukuthi bawine. Yingakho-ke sizobona ukuthi yebo khona omunye ubufakazi obuzoba khona kwi-docket kodwa uthole ukuthi akubona lobo bufakazi uma-strategy esosetshenziswa mase kuza ngala kwi-NPA. Mbonela ngokusebenza-ke komthetho ingabe singagcina simbonile yini umculi-ke uKelly Khumalo ebizwe enkantolo ezokwethula ubufakazi bakhe ngoba ngiyazi ukuthi akekho njengamanje ohlwini lofakazi abazobizwa njalo njalo njengoba nawe ushilo ngaphambilini ukuthi nenkantolo iyakubheka ukuthi lo muntu okukhulunywa ngaye akekho lapho ukuthi azoyidefenda njalo njalo. So singambona yini uKelly ngoba abanye bese bekhuluma izolo ebusuku ukuthi useboshiwe. Into yalula kanjalo nje ukuthi nganje kuyabosha umuntu noma mhlawumbe kufuneka khona imigudu kumele iqala ilandele. Lutho kodwa efanele ilandele eminingi. Asiqale ngala. Asikhumbule ukuthi ubani osesitikeni njengamanje abashushisi noma umbuso. So umbuso mangabe uthe thina ngeke simbize lo bufakazi asimdingi ukuze sikwazi ukuthi siprove icase yethu ngiyakazeza. Kodwa umuntu osazongena esitikeni kusalaba abasola laba basebhokisini. Bangenzeka-ke bona la bezothi khona thina sine-statement ezivela kuma-docket amabili. Kulezi statement ey'khona khona esibonayo ukuthi zizohambisana nathi esibona ukuthi makuthiwa siyambiza lo bufakazi sithi akazokhuluma ngale statement sakhe mhlambe ngase sisize ukuthi sibonakale ukuthi sibasulwa kangakanani.
so kungenzeka kube yibona bazonza into ekuthiwa isupina la bemphoqelele khona ukuthi woza uzongena esitikini ngena la ebhokisini khona ufakazi esikudingayo kuwena ukuze ukwazi ukuthi usichazele bona. Lokho-ke kuhle ngoba kungakusiza ukuthi ukwazi ukuthi ukhiphe phambili la kubi khona uchaza ukuthi unofakazi usebhokisini ongazi ukuthi uzothini, angashintshi istatement sakho uthole ukuthi usekufaka ngaphansi kwebhasi kakhulu kunakuqala. So yiyo kungabi nomqondo noma mhlawumbe ungabe advisable ukuthi bize umuntu ongakazi ohlale naye phansi understandane ukuthi nithini, uthole ukuthi istatement lesesibhalelwayo ngabe siyiqiniso ngoba into oyigcina uyifunayo ukuthi athi masesebhokisini athi yazi kwakubhalwa kwami leso statement ngangiqanjelwa amanga ithi ngintshene into eyenzeka ngalolu suku. Labantu nibabona behlela ebhokisini bona bangena ngalolu suku nosibani babekhona bephethe ibhamu kanje basikhomba kwabe ibona badubula usenzo yiko sila ngoba istatement esokuhawunta kakhulu yilesi azosikhuluma ngomlomo, hhayi kakhulukazi lesi asibhale phansi ngoba lesi asibhale phansi usengabuya athi ngangididekile ngesasikhathi manje sengikhuluma ngoba sengiyazi ukuthi kwenzakalani. Uthole ukuthi ufakazi okade umbiza uyitshena ukuthi uzokusiza akasakusiza sekufaka ngaphansi kwebhasi kakhulu. Mpumela, njengoba usho nawe ukuthi nasakungenzeka ukuthi istatement osuke sekuyise sesiba namandla kakhulu kuba yilokho asekusho ngomlomo kunalokho okubhaliwe, mhlawumbe nabasolwa kanjalo njengoba kuthiwa istatement esabo sibhaliwe ukuthi uKheli Khumalo wayebaphoqile noma owayekhipha umyalelo ukuthi bawubulalwa usenzo, uma bebuya vele ngoba akhona amahlebezi, ngiyakhumbula amasaqala licala eminyakeni edlule khona izinsolo ezake khona bake bazisho zokuthi bebeshaywa amaphoyisa baphoqa ukuthi bavuma icala njalo njalo. Kunjalo impela sikhumbula ukuthi silanje iyona lonto le ukuthi khona istatement esibhalwe phansi la abasola khona bethi akuthini sivume yonke lento ngoba beshayiwe, akuthini sivumele yonke lento ngoba ngesikhathi siyibhala noma siyivuma ngalesa sikhathi sasibona ukuthi impilo yethu ngathi kuyaphela ngathi. So if ukwazi ukuthi kwenzeke kubona nomunye ufakazi usengakwazi ukuthi akwenze le, yiwo kubalulekile noma inkantolo uzobheka kakhulu ukuthi uma usebhokisini usuphoswa ngemibuzo, uma usebhokisini usenalo ithuba awusasabe manje sesikubhikele sifuna into esiyifuna nje sifuna iqiniso kuwena uzobe usuphendula usuthi. So nakhona iyabaka khona leyo danger sekutheni lento ebhalwe phansi ngenzeka ungarely kuyona kakhulu. Siphinde sikhumbule ukuthi i-statement eziningi uzothola ukuthi sibhalwa ngaso isingisi ozothi uma usufika lapho uthi cha ngangingaqondanga lokho kunake ngangikuqondile kusho kwaphunya ukulima kulo kade ebhala noma ubhala into wrong kodwa lalelani ukuthi ngithini njengoba ngikhuluma manje. Yonke le information esuke isezandleni zenkantolo ikwazi ukuthi ivuke ngokuhamba kwesikhathi. So yiko kube ngcono sekutheni umuntu ozomthatha ukufaka ebhokisini uthi ufakazi wakho abe kube ukuthi ufakazi uzokwazi ukuthi azoprova into eshiwo wena, kungabe ufakazi ngesinye isikhathi ozoyithola esekhuluma ufakazi obungase bukufake wena enkingeni kakhulu kunaleyo ubhekane nayo. Kodwa into efanele sikhumbule nansi ukuba i-state noma umbuso uwena ubufakazi obugcwele nokuqandula ikhanda ngaleyo ndlela bengeke sesibe khona sokuthi kubize umuntu kuzoprove i-confession noma ukuprove ukuthi bayivumele ngenxa yokuthi uphenyo lwabo nendlela abenze ngayo nokusupporta kwe-evidence bekuzokwazi ukuthi kuprove lokho without leya confession. Yes, i-confession iyabasiza kakhulu uma kuthiwa izovunywa enkantolo kodwa bekufanele ngabe liyakwazi ukuthi icala liyisambulukele lona without i-confession ikhona khona kuzobonakala ukuthi ngempela samaphoyisa siyasebenza lento ekuthiwa uphenyo siyayenza mase kuthiwa siyashushisa futhi senza kanjalo. So Mpumelelo, mhlawumbe yini edingekayo ukuze mhlawumbe sibone umuntu ongaba umsolwa uma ngabe mhlawumbe kungaphumi ukuthi ubani lo ngqondongqondo owakhipha umyalelo ukuthi abulawa usenzo, yikuphi okungadingeka ukuze akwazi ukuthi ayoboshwa? Okay, asikhumbule la process eseyiqala eqaleni namaphoyisa sibe nomshushisi sibe nenkantolo. So asiyiqala phambi amaphoyiseni bonakala ukuthi ufakazi obukhona bungakanani kuze kubashushisi ba-evaluate nokufakazi obukhona and then bese beyasho ukuthi cha ngamlanda lo zingathi mase sifikilela bese siyakwazi ukuthi si-prosecute kahle. Into ethanda ukuthi idide kakhulu kanje mase kuze leli cala lika Senzo Meyiwa ile yokuthi bekunama-docket awu-2 uthe mase kunama-docket awu-2 kwasetshenziswa lolo docket elinye lashiyo. Umbuzo uzobe usuthi ulishiyelani lela docket leqala ngoba linobufakazi ungakwazi ukuthi ubusebenzise ngaphandle mothe uhlala phansi wabona khona ufakazi ongeke ukwazi ukuthi ubuse enkantolo alindlela ekutholakala ngayo ayikho semthethweni noma uyabona ukuthi akukho la kuzokusiza ukuthi likuyise khona. Akuthathwa ngani kwahlanganiswa bese kuthiwa ake sithathe ufakazi obubest noma obuqalile ikhanda kubona wonke lamadokethi omabili kube ubona esizobusebenzisa makuthiwa siyahamba siye enkantolo. Mase sifika nenkantolo into yokuqala esofika siyenza ukuchazela inkantolo ukuthi kwenzakalani
nenhloso yento eyenzeka ukuthi kwakuyini. Kungena abantu ngoba nake befuna ukujontsha noma ukuzobamba inkunzi, noma kungena abantu ngoba nake befuna ukuzobulala. Uqhubeka naso story uzofika egcineni nofakazi bakho bezama ukukhombisa yonke lento okhuluma ngaso kuzofika manje. Kungabe bese kube ukuthi i-information efana njengale iputshuka ngokuhamba kwesikhathi ngesikhathi sekufika abanye ofakazi bezokhuluma ngezinye izinto eziseceleni. Kodwa into engenzeka inkantolo ayinawo amandla kangako okudirect ukuthi i-prosecution ayenze kanjani i-case yayo. Ayinawo amandla kangako ukuthi kube khona ubufakazi obizwayo. Akuwona umsebenzi wenkantolo lo-prosecute. Umsebenzi wenkantolo uthi lethani izinto phambi kwami ngizo-evaluate lokho phambi kwami. Okungekho phambi kwami nengibonayo ukuthi ngizokwazi ukuthi ngahlulele noma ngabe kuthiwa akukho ngeke ngize ngokuthathe kodwa mina ngizokwazi ukuthi bese ngikhiphe isinqumo. So amandla okwenza sure ukuthi bonke abantu abasolwayo bagcina befikile bephambi kwenkantolo arreste noma ancike emaphoyiseni aphinde ancika futhi kubashushisi okuyibona fanele beze ngaphambili lapho. If bebona ukuthi khona abantu abasalile kulabo abawu-5 abakhona ekusemele ukuthi abalethwe, ibona futhi abazohamba bayobabopha babalethe babafaka futhi la enkantolo bese beyashushiswa ngendlela ekuzokwenza ukuthi nabo bagcine sebeyiphendulela okungenzeka bagcina sebeboshiwe batholakale benalo icala. Manje impumelelo kwasesiphetha nje-ke ngabe ikhona indlela ebheke phambili kuleli cala? Mhlawumbe kufanele kubalulekile kwenzeke kanje. Aqale kuqede ukuze kufike kumeli wokugcina ukuthi aphose ngembuzo uMnumzane uGenini. Mase kuphelile bese siyabona ukuthi umbuso uthini. Emva kwalokho bothi umbuso kusanofakazi abancane ngithi ababili noma abathathu abasasele bangene bese kuphelile. And then bese sidedela abasola bakwazi ukuthi bayiphendulele. Banayo option uku-apply into esikubiza ngokuthi section 174 la basuke bethi hayi inkosi yenkantolo vele ulisuze nje leli cala ngoba siyabona ubufakazi obubhalwe la abukho ubuncikeli noma ubukhomba thina buningi okukhomba bona la na inkantolo ingafisa mhlawumbe ukuthi abakwazi ukuthi bayiphendulele. Mina ngingathi la siyokwazi uku-evaluate khona leli cala sibone ukuthi kahle kahle lihamba lishona ngalapha yila khona bonke ofakazi sebefikile baqeda. Okwamanje sakwenza ukuthi siza evaluate ufakazi ngabunye mase kungenile siqede sicheck bese siyawudlulela kobunye kodwa kuyofayile mase kuphelile konke bese sibheka sesikuhlanganisa sesicha ake sibheke manje ngeso lenyoni sibone ukuthi ngoba yona ikwazi ukubona phezulu ibuke ezantsi iyahlangana yini konke lokho kade kushiwo makuhlangana iyiphi answer kwazi ukuthi kusinikeze zona ila siyobona khona ukuthi hayi kungabe leli cala lizohamba kanjani ikakhulukazi sibone ukuthi ubulungisa for umndeni wakameyo kungabe siyabuthola yini. Sibonga kakhulu kwempumelelo ngesikhathi sakho namhlanje ekseni sikufisele nje-ke nosuku oluhle. Lawo-ke mbukeli bekuwumpumelelo wezikalala attorneys kanti-ke besixoxa naye ngokuqhubekayo eceleni likalowayo nozinto bafana usenzo meyi waphela uzokhumbula mbukeli ukuthi izolo kuhlaluke ukuthi esitatimendeni esibhaliwe-ke kwavela ukuthi abasolwa ababili lapha baveza ukuthi unqondonqondo wayekhipha umyalelo ukuthi-ke kubulawe lowa unozintiwe Orlando Pirates kanye nebafana kwakungumculi uKelly Khumalo. Okwamanje-ke mbukeli sothi nje-ke qu ey'tolo siyabuya emva komzuzwana.